Jesu Kristu uyinkosi bazalwane. Monday Msomluko mhla ka-18 September 2023 ngo-5 AM. Nkosi nginikeza umbono lapho ingibuyisele khona ensimini yayo. Le nsimi inkosi yake yangikhombisa eminyakeni edlule. Yangikhombisa inkosi kunembewu. Kunendawo eyayikliniwe ukuthi fanele ngabe kuyatshalwa le mbewu eyayikhona itakishekile. Kukhona nendawo encane eyayitshaliwe but insimi yayinkulu and inkulu indawo engakasetshenzwa kungukuthi engakatshalwa. La okwakutshalwe khona kwakunjengokuba umnikazi wensimu mayesuke ekhombisa izisebenzi ukuthi ayisebenze kanjani. Bese-ke le ndawo enkulu fanele izisebenzi isebenze. Ngiyakhumbula ukuthi khathi inkosi inginikeza lowo mbono ngaze ngayibuka imbewu iningi, kukhombisa ukuthi khona esa-fresh okungukuthi kade isando kulethwa, inkosi kade isando kuyithumela, kodwa kukhona enye esingaphansi ngoba ilokhu itakishiwe nje. Le esingaphansi isiyakhomba ukuthi fanele ngabe isiyangena emhlabathini, kodwa kushoda izisebenzi. Njengokuba amakhasi kabhatata fanele ngabe aseqhakaze imbali esemhlabathini, kodwa ngangibona mina njengalokhu ezeshintsha kube ngazathi abayelo. Lawa ayesakuhlaza kahle kwakuyilawa asanda kulethwa, kodwa lawa yesengaphansi sekutakisheke phezu kwawo ngenxa yokuthi awatshaliwe ayeseshintsha umbala. Kwathi mangibona lokho ngaba njengothunywayo ukuthi angigijime ngiye emabandleni ngiyobatshela ukuthi umnikazi wensimu usezobuya maduzane. Uzojabha mayefika ethola lo monakalo ukuthi imbewu besiyinikezwa kodwa asitshalile, silibele yiminako yethu emabandleni. Ngazibona ngigijima ngingena amabandla ngamabandla ngihambisa lowo myalezo ukuthi usezobuya masinyane umnikazi wensimu. Phumani nihambe niyosebenza ensimini kaNkulunkulu, niyeke lezi zinto enizenzayo ezindlini zokukhonzela. Yekani iminako, yekani okwenu nenze okukaNkulunkulu, nitshale ngendlela afuna kutshalwe ngayo ensimini yakhe. Ngiyakhumbula ukuthi ngangifica emabandleni ahlukahlukene njengoba ngangingena izindlu ngezindlu, ngiphume ngiye kwenye indlu ngifice elinye ibandla, nenye indlu nelinye ibandla, enye indlu elinye ibandla. Ngikhumbula ukuthi kukhona la engafica khona mabekhonza kuba khona into abayishunqisayo, kodwa nalapho inkosi yayifuna ngingene ngibatshele ukuthi abayeke lento abayenzayo, behambe bephumele ukuyosebenza umsebenzi kaNkulunkulu, betshale ngendlela uNkulunkulu afuna kutshalwe ngayo, hayi le ndlela okwenziwa ngayo emabandleni. Ngiyakhumbula futhi sengiphuma ngiyongena kwenye indlu ngabafica futhi abazalwane bebhizi bethi bayakhonza, kodwa bekhonza ngendlela ethandwa yibo. I-instruction bengayithathanga enkosini uJesu.
ngikhumbula ukuthi baze banginika ukudla, wena owabona iStiff Papa, befuna ngikudle lokho kudla. Ngakubona lokhu kudla kungafanelekile ukuthi ngingakudla. Ngaze ngaba njengoPetro lapho eyiphendulela khona enkosini lapha kwiZenzo 10:14, mayethi angikaze ngidle okungcolileyo nokuyichilo. Nami ngaba njengonjalo ngoba ngaba nakho ukuhlehla nyovane, ngithi angikaze ngikudle okunjena mina. Kwakubonakala engathi kunomonakalo. Uyabona ukuthi uzothi uyahlaba uyadla kulokho kudla, uthola ukuthi kuyanwebuluka njengokudla okunokubola, ukudla okungathi mangikudla kungigulise. Ngangikubona kuyinto enjalo, bethi bayanginika labo bazalwane mangingena kulelo bandla. Kwasho ukuthi inkosi ithi angingene, ngibatshele. So inkosi ingibuyisele kuleyo nsimu bazalwane. Ngafike ngabona ukuthi kuze kube manje isebenza zizimiselanga ngokusebenza umsebenzi kaNkuluNkulu. Nabasebenzile babeyingcosana kakhulu. Kodwa inkosi izobuya masinyane. Into inkosi engikhombise yona ingcosana yezisebenzi ezisebenzile ukuthi zibe ncane kakhulu. Ngibonile into ewumonakalo futhi inkosi ebingikhombisa yona. Ngibone izitha, izisebenzi zobumnyama ziyavuna ensimini kaNkuluNkulu. Ziyavuna kunokuba kuvuna abantwana bakaNkuluNkulu. Isivuno bazalwane sikhona. Isivuno sikhona njengokusho kwezwi likaNkuluNkulu kuLuka 10:2 ukuthi ukuvuna kukhulu kepha izisebenzi zingcosana. Ize ithi inkosi Jesu, ngakho-ke nxusani inkosi yokuvuna ukuba ithumele izisebenzi ekuvuneni kwayo. Ngibonile bazalwane kuvuna izitha, inhliziyo yami yababuhlungu. Kwakhona lokho okuvunwayo ngibone njengesimo sikabhatata okungukuthi mawusuhlale kakhulu emhlabathini ubhatata fanele ngabe usukade uvuniwe, uze uyalimala phansi emhlabathini. Ziyakhipha izitha, ziyalahla ezikulahlayo, ziyathatha ezikuthathayo. Sekuvuna izitha ensimini kaNkuluNkulu kunokuba kuvuna izisebenzi zikaNkuluNkulu abaqashwa ensimini kaNkuluNkulu abawenza umsebenzi okumele bewenze. Ngibe buhlungu ngoba neyami bazalwane indima ngiyibonile ukuthi yebo ngingomunye walengcosana etshalile, kodwa futhi ngingomunye othe ngokuthatha isikhathi ekuvuneni kwaze konakala okunye emhlabathini. Izitha zibhizi ziyavuna nakweyami indima kunomonakalo wenzakalayo. Izwi likaNkuluNkulu bazalwane encwadini yeZaga 10:5 likhuluma ngokutholela ubuthongo ngesikhathi sokuvuna.
uyindodana ehlazisayo. Ngiyacela sinyuse amasokisi bazalwane, singalahlwa. Incane kakhulu into esiyisebenzile. Nokuvuna asivuni, kuvuna isitha. Moya wami ubuhlungu uyalila ngento iNkosi engikhombise yona. Ngayibuza iNkosi, Nkosi, ngiyawubona umonakalo nakimi kweyami indima. Ngibonile izitha zivuna. Nkosi, ngenze njani ukuze ngiphuthume izitha ingaze ziqede isivini? Nkosi, yanginikeza impendulo. Nkosi, yangikhombisa umbono. Ngishera izwi likaNkulunkulu kumaNazaretha angomakhelwane. Ngishera izwi encwadini ka-Exodus 20 verse 3. Ngibatshela ukuthi uNkulunkulu akafuni sibe nabanye onkulunkulu. Engathi bazalwane, uNkulunkulu engasiphi isibindi siwenze ngokwethembeka umsebenzi wakhe, ngoba sizolahlwa bazalwane masingasebenzi umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela afuna ngayo. Siye sarelaxa bangcwele, sangena isitha ensimini senza umonakalo. Ngiyacela kulo mzuzwana nje osisalele sisekhona kulo mhlaba, ngicela siwenze umsebenzi esithunywe wona. Nasi isitha sonakalisa ensimini kaNkulunkulu, nakho sekuvuna isitha. Nawo umsebenzi kaNkulunkulu ungenziwe emhlabeni. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela isebenzi sikaNkulunkulu, sebenzani umsebenzi kaNkulunkulu. Izobuya iNkosi uJesu ifice lo monakalo. Asiphuthumeni bazalwane,